أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لن تراني ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Bafowethu, ngisasho namanje kulabo abakhonza uJehova, anizami ukufuna omunye uNkulunkulu. Angithi anifuna ukukhonza uAllah, umdali wenu, umdali wento zonke. Anizameke ukufuna omunye uNkulunkulu ngoba uAllah lo thina esimkhonzayo, uMosi mayethi ngicela ukukubona, uthi awukwazi ukungibona. Lan taroni, awukwazi ukungibona. Akekho ongangibona kulomhlaba lo aphile, akekho. Okay? Ithi ke masifunda iQuran ithi umdali wathi akabheke intaba. Uma ngabe engakhona ukubheka leyo ntaba leyo okuzobe kwenzeka kuleyo ntaba leyo, umdali uzoziveza naye ambone. uMoses uthi ngathi mangibona okwakwenzeka entabeni, dakkan ngayibona intaba ibhadla, angazi ukuthi bekwenzakalani. Wena owabona ivolcano or okudlula ivolcano ilukuzana intaba mlilo, akazange akhona nokubona, kodwa nje wabona nje ngendlela nje kwenzeka ngakhona entabeni, wavela waqhuleka. Akakhonanga ukubheka indalo noma intaba edalwe uAllah. Uzombona kanjani umdali? Kodwa ngisaphinda futhi ngithi uJehova akuyena umdali wento zonke. Anguphindele. Wena osakhonza uJehova awuzame futhi. uJehova akuyena umdali wento zonke. Nabo ubufakazi. Genesis 6 verse 7. uJehova uyazisola ngokwenzani? Ngokudala abantu. Genesis 3 lapha ku8, uJehova wayesemhlabeni ehamba ensimini. uJehova wayesemhlabeni ehamba ensimini. Odalo ubani lomhlaba abuye yena futhi azohamba kuwo. Angithi lithe ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba, mayiqeda yena futhi lo mhlaba odalwe usehamba kuwo futhi. Akuyena ke umdali womhlaba loyo, uJehova ongeyena umdali. Angimazi ukuthi isivalo salephi ibhodwe. Lalela-ke. Genesis 32 verse 30. uJakobe ubambana noNkulunkulu ubusuku bonke, wagcina esebonene naye ubuso nobuso. uJehova loyo owabona uJakobe akuyena umdali wento zonke. Exodus 33 uqale lapha ku verse 20. Mawufika lapha ku 22, awuthi ngifundele from ku 20. Wathi awunakubona ubuso bami ngokuba akukho umuntu ongangibona aphile. Yes, Quranic verse. Lan taroni, akekho ongangibona aphile. Lalela-ke 21. uJehova wathi bheka, nansi indawo kimi, uyakuma edwaleni. Kuyakuthi isadlula inkazimulo yami, ngiyakukufaka ofantwini lwedwala, ngikumboze ngesandla sami ngize ngidlule. Udlula kuphi eduze kwedwala? uJehova. Lalela 23. Bese ngisusa isandla sami. Mose uzobebona isandla sikabani? SikaJehova, hayi sikaNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu akabonwa. Ubone umhlane wami. Zivulele nawe Genesis 33 iverse 23. Kepha ubuso bami abuyi kubona. Uyobona nje isandla sami kuphela nomhlane wami, hayi ubuso bami. Mawubona isandla sami, mawubona umhlane wami, awubonanga mina. Akusiye esinye seyicubu zami zomzimba leso. Akuyena umdali wento zonke loyo. Lalela-ke. Bese uyalapha ku Genesis 18. Sengifaka isipikili ke manje. Sengifaka isipikili sokugcina lese kuthiwa u5 inch noma u10 inch. Lalela. Genesis 18 iverse u20
4 mhlawumbe kukhona abalungileyo abangamashumi abayisihlanu phakathi komuzi la uNkulunkulu noma uJehova uyobhubhisa iSodoma neGomora ngenxa yalobunkonkona ababenzayo. Kodwa lalela-ke inkulumo yakhe no-Abraham. Mhlawumbe akazi uJehova ukuthi kwenzakalani eSodoma neGomora, kodwa idalwe uye nabantu baseSodoma badalwe uye. Kungenzeka utholeke abangamashumi ayisihlanu abawu-50 abakuyo abakukhonzayo abangakwenzi lokungcola okwenziwa abantu baseSodoma neGomora. Uyakubhubhisa yini labo bantu labo? Makube kude nawe ukwenza ngale ndlela ukubulala olungileyo kanye nomubi. Olungileyo abe njengomubi. Lokhu makube kude nawe. Umahluleli womhlaba wonke ubengayikwenza ukulunga na? uJehova wathi, uma ngifumana eSodoma abalungileyo abangamashumi ayisihlanu phakathi komuzi, ngiyakuyiyekela indawo yonke ngenxa yabo. Mangibathole bewu-50 ngeke ngiyibhubhise. Kepha uAbraham waphendula wathi, bheka, sengiqalile ukukhuluma enkosini mina engiluthuli nomlotha. Mhlawumbe kuya kusweleka abayisihlanu, kenzeka ubathole bewu-45. Uyakubhubhisa wonke umuzi ngenxa yalabo abayisihlanu na? Wathi angikuwubhubhisa, akazi noma mhlawumbe bawu-45 yini. Kepha wabuye wakhuluma kuye wathi, mhlawumbe kungafunyaniswa khona abangamashumi amane, 40. Yezwa, akazi lo nkulunkulu ukuthi bayingaka abantu abamkhonza eSodoma. Wayesethi mayingathukutheli inkosi yami. Lalela-ke, wehle nayo ize iyofika kwaba-10. Wayesethi mayingathukutheli inkosi, ngisakhuluma kanye nje, mhlawumbe kungafunyana abayi-10 noma bewu-10 uzobabhubhisa na? Uthi cha. So kusho ukuthi uJehova iSodoma neGomora wayibhubhisa ngoba wathola ukuthi abantu abamkhonzayo bangaki, bawu-3 kuphela, ulothi namadodakazi akhe. Yile nto le emakholwa nina enifunda iBhayibheli enizama ukusitshela yona leyo. Ngisakutshela namanje, isiphukuphuku solukuzana lesi soNkulunkulu lesi. Omunye walaba uNkulunkulu athe singabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwakhe. uJehova omunye wabo isiphukuphuku sesidomu soNkulunkulu lesi. Akuyena-ke umvelinqangi, umdali weinto zonke, lo thina esimkhonzayo. Hayi seningangithuka-ke nigcine la nithanda khona, kodwa nje iqiniso sizolibeka njengoba linjalo. Yingakho-ke ngithi mina, funani omunye uNkulunkulu nikhohle uJehova. uJehova umsangano nje kaNkulunkulu. Umsangano nje kaNkulunkulu, into engazi ukuthi ngizoyichaza ngithini. Wena-ke osakhonza uJehova, thutha lapho wakhe khona, ufuna omunye. Bakhona eBhayibhelini bawu-7. Umbeke eceleni kuJehova sebewu-6. Umbeke nje eceleni uJehova ngoba umgulukudu kaNkulunkulu lo. Ngikunikezile incwadi yelukuzana yamaHubo 18 ukuthi ubheme insango. Ngakunika incwadi kaDuteronomy elokuzana kaJeremiya 25:27 ukuthi wathi abantu abaphuza badakwa babulawa utshwala. Akuyena uNkulunkulu-ke thina lo esimkhonzayo. Ngiyabonga.